Emakhosini indoda edlisiwe uyibona kanjani? Alright, indoda idliselwani. Alright, indoda mayidliswa kusuke kucedwa amandla ayo. That is the true meaning yokudliswa umuntu wesifazane noma omunye womndeni, usuke ucedwa amandla onawo. Lamandla acedwelani because of now wena lo muntu wesifazane ozwana naye uma ekudlisa kusuke afune ukukuvala amehlo ukuthi ubone abanye abafazi. Yes, abanye abafazi usuke uvalwa indlebe sokuthi ungezwa. Kusho ukuthi usuke umoshela life. Okay, naye umuntu wesifazane odlise indoda noma ogangela indoda ngesimo sokuthi uyambopha, ambophele for yena. Nisebenzisa imipopi, kuhlanganisa umpopi womuntu wesilisa nowesifazane ngeindwange ezibovu ukuthi ningasahlukani. Lapho usuke umbulele lo muntu wesilisa, umbulele straight. Ingakho izohamba impi ibe nobulwani phakathi ukuthi nize nibulalane ngoba nihlanganisa into ehlanganiswe la emhlabeni. Umuntu wenyama onguye wena muntu wesifazane. Ayihlanganiswanga yi-nature umdala ukuthi nini igazi leni malihlangene loyenza into eyodwa ezolasta. Nina niyenzela manje ubuthakathi basically umuntu wesifazane mawuyenza njalo. Uzivalela nawe eyakho impilo. Fine, ikhaya lakho umuntu wesifazane abantu ozobathola ukuthi manje bayahlukana nabantu, so nigcine senithola isolution yokuthi nibambe abantu abesilisa ngoba ubabona bo-anti abomamkhulu, babona abantwana bakini anilasti ku relationship. Nihluleka ukulungisa lento esekhaya esemsamo, nizofuna ukulungisa abantu ngemithi. Ula kumosheka khona. Umuntu wesilisa uma idlisi uyakhohlwa total abantu bakubo. Uzwa ngaye lo muntu wesifazane. Ngiyafona umuntu wesilisa ukuthi hey gogo ngiyayibona inkinga yami kunje. Makufanele acala insebenzo, hey lo muntu unkosikazi akafuni. Ifike kanjani lapho? Ngoba vele ngokomthetho bekufanele umuntu wesifazane ayemuva, umuntu wesilisa kube uyo ufuna uncedo. Kodwa nihambelwa abantu besifazana ngazi ukuthi nichanyelwe kanjani, nilele oniphiwe ama-period ama-menstruation period noma sithi yini ukungcola kwabafazi banidlise emaplate lo ukuthi how can ulalela into enjalo. Kodwa ngikhuluma nje ngiyazi ngeke isebenze. Asibonge nje ukuthi noma sisikholwe ukuthi amabutho iwona azonceda ngokuthi ngikhulume lento. Mhlambe izofike ivundlulule la lesisibopho ophiwe umuntu wesifazane sikhona. Asingayithathi kancane. Mhlambe ukulalela kwakho bonisa ubhuti wakho le video. Bonisa umfowenu, bonisa umalume, bonisa mani kube nineinsolo. Ngoba isimo somuntu odlisiwe wesilisa siyachange completely. And ukhumbula udliswa umuntu vele okhulele enhluphekweni. So uzokufakela inhlupheko efana neyakhe. Umuntu wesifazane ungamangali ukuthi uthema ucede ukumdlisa lo muntu wesilisa sekuyinhlupheko nje ninayo. It's because of naye ekhanda sekasangana. Uthando lwakhe akaseseyile decent man because umphendule isilwane. Into ekhona ukuyicontrola isilwane. Uma ufuye inja wena kufanele wenze sure ukuthi ingalumi ama neighbors, ukufanele uyifundise ukuthi yenzeni. Ufana ukuthi umphendule lonto leyo. It's your pet, not a husband, not a boyfriend. Umenze ipet. And mase izoyenzeka kuwena kumntana wakho mfana ube ngathi uyalingwa. Wozobe uvundlulule lo mkhuba ukuthi ubuye futhi la ekhaya. Ngoba either okwamele nawe ukhale. Ngithi ukhalisa abanye abantwana nawe kwamele ukhale. So indoda edlisiwe kuniziningi impawu zakhona. Akamind ukubiza abanye abantu besifazane ukuthi yifebe nani because uwenziwe lonto. Umuntu wesilisa wazalwa yisoka vele. Leyo ngeke sibalekele. So ubusoka bakhe yes buyakhona ukuzicontrola as ukhula komuntu wesilisa. Umuntu wesilisa kwamele akhula gange. So maseka khejiwe uzobe enkingeni.
cause uloku umkhejile uzomthola umuntu okwazi ukuhlambulula okwazi ukugeza impilo yakhe. Uzobe ukhohlwa uthi leya side chick ingimoshela umshado ingimoshela. No, wo wayihajeka okokuqala. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe. Okukhulu kunazo zonke ngicela ukuthi nisitshele ama topic, ni like and also ni comment. Ne super thanks siyayicela isikhanyiso emakhosini.